Love it, man. It's 8:13 in the morning. It's time for, as I said, Tegwin last khuluma khona indaba ke 18 ke umkhandlu waseThekwini sivamise ukukhuluma ke nomeya umeya engazuba khona uyasithumele ke amanxusa. Asithumele ke ezinye zeziphathimandla khona ke eziphethe ke imikhakha ehlukahlukene. Namuhla usinikeze elinye isosha besinalo ke lesosha elapha eHammersdale isivashele esikoleni lapha. Sibuya khona ngazi awusishi besileli naye. He is a councillor eNkosenhle Madlala, Chairperson of Governance and Human Capital at Thekwini Municipality. Good morning. Sikibingele sikwamukele Madlala ohlalweni uprising. Ngibingelele kuwena Thumbeza, ngibingelele kuSisimini, ngibingelele balaleli. Sikaqala nje ukungena kwezentuthuko ake siqale ngapha sishi sesaba nomlaleli la okwasifonela bafone baze bababili bakhala ngalolu hlelo lokukhuculula lenzo masipala la kwesinye isikhathi mayefike ethola khona ama hawkers asuke edayisa ngokungagunyaziwe kunokuthi abanikeza amathikithi bese egcina eseshaqa nempahla zabo njalo uyakhala ke umphakathi ngaloso senzo akusiphe nje just the rationale and the thinking behind it and why it happens the way it does. No, ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sizovuma ukuthi kuyiqiniso ukuthi umasipala ikakhulukazi osedolobheni elikhulu njengeTheku kufanele wenze ubeke imithetho ezogcina ilandelwe abantu abasebenzisa iTheku ukuze zingabi khona lezi khalazo ezihlezi zikhona ukuthi iTheku liseza phansi kwabelungu laliqini ungaboni ngisho iphepha phansi kwakunjani. Now singenile thina ke ngokumentando yeningi and we allowed abantu bakithi ukuthi bakwazi ukubenza ibhizinisi amatekisi angena eThekwini amatafula bakwazi babe khona kepha bukeka sengathi khona kukhona isimo sobudleleleka la khona ukuthi imithetho isalandele kahle la kudingeka ukuthi kuzogcina sekubhelela amaphoyisa anemithetho yawo wagayidayo ukuthi mefika yini la kunikeza khona iwarning kufanele abemangaka ama-warning before basize ibathathe impahla kwezinkathi ezinye impahla abasuke bheka nobuningi bazo ukuthi isikhathi mangabe udayisana ukuthi ama-fake goods kunemithetho evumela ukuthi lezo impahla ishaqwe ngenxa yokuthi zimazimakethe nani so kuningi ngicabanga umhlaba kufanele sibe ne-segment eqondene nawo sizochaza kanjani si-educate kakhulukazi abantu bakithi ukuze bakwazi ukumbona umuntu ongacomply nomuntu ozolidela ekutheni kugcine sekwenzeka lezi zinto sikhuzane somphakathi sigcine idolobha lakithi lihlanzekile behehe ivakashi futhi nabantu bakithi bekwazi ukwenza ibhizinisi bayathola imali bafundisa abantu ababo. Ngicabanga sekuqondile nabo bazwile kepha ngephakamisa nami le ukuthi mhlambe sikebeke ne-segment la sizokhuluma khona ngayo ukuze nabe nemibuzo siyohlaba nathi ulawule ukuthi basondele nabathintekayo nabo basondele bakwazi ukuthi ke bakuhlabe ngemibuzo bathole uphinde bahlomule nangolwazi ukuthi bawo behave kanjani ngaphambili if befuna ukuthi ba comply ke with the Thekwini bylaws. Siyabonga kakhulu. Kanti bothusana ngena manje lo phimbo ke iphimbo lika Councillor Madlala, Chairperson of Governance and Human Capital khona la eThekwini namhlanje sona isikhathi ukusikhuluma ke nomkhandlu weTheku wezaseThekwini kepha nawe sikubeka oqhulwini umlaleli sikubuze leqala andobe singene ke inkulumeni ekhethekile. Councillor Madlala ke sibone umasipala weThekwini uqhubeka nokubuyisa ithemba ekayini esithunze emndenini yadilekelwa izindlu ngesikhathi ke sezikhukhula hlokohloko awusichazele ngohlelo loluqhubekayo lokwakhiwa ke kwezindlu lapha eConubia lelo kuhlaliswa kwabantu ababa ama victims azo lezakhukhula. Siyabonga kakhulu ngifisa ukubikela umphakathi ukuthi mkhulu umsebenzi siwenzayo njengomasipala weTheku ukuqinisekisa ukuthi bonke abantu abayizisulu zezikhukhula ikakhulukazi labo abadikelwa izindlu bayakwazi ukuthi bakheke. Sikhuluma nje izindlu ezilinganisela ku-113 ziyakhiwa njengamanje lokho kuyingxenye yezindlu ezu-1200 ekumele sigcine sizakhile ukuze sikwazi ukuthi si-accommodate labantu abasala ebhengwane emva kwesikhukhula. Kuleli nani lezindlu kulindeleke ukuthi ezi-113 zizobe sezakhiwe ngokuphela kwenyanga le ezayo. Ingxenye izobe isele izobe isiphothulwa ngonyaka wezimali ozayo nabo ngonyaka wezimali esingazitshela ukuthi sikhuluma ikhalenda sikhuluma nje ukuthi ngoJuly kusukela kuJuly 1 sekunyaka wemali omusha usho ukuthi sizophinde sifake imali ukuze sikwazi ukuthi siqedele ukwakha lezi zindlu. Olunye uhlelo esiluphuthumisayo ukuthi sakhe nezindlu zesikhashana eziwu-400 khona eConubia siphinde siphothule uhlelo lokulungiswa kwamagumbi awu-500 eMontclair Lodge. Lo msebenzi ke siwenza ngethemba lokuthi kuzoshaya uJune
kulonyaka sizobe sesiqalile ukubakhipha abantu ezindaweni lezi abahlala kuzo sibathuthela endaweni lezi izindlini zabo ezintsha okanye kulezi indawo sobe sesizirenovate njengoba kuqhubeka kwakhiwe khona umasipala usheshisa uhlelo lokufaka ingalasizinda ephathelene nezinsiza okusho ukuthi-ke senze isiqiniseko sokuthi ugesi namanzi kukhona ukuze befika abantu bakithi bangasweli lutho. A sector that is very close to my heart is tourism, and siyabona ukuthi uhlelo lokusingatha ama-Durban Tourism Business Awards luyaqhubeka, and we're excited. Ngabe amalungiselelo ahamba kanjani? Siyabonga kakhulu. Sicela ukuqala nje ngokuchaza ukuthi ama-Durban Tourism Business Awards akomelisa osomabhizinisi emkhakheni wezokuvakasha futhi qhakambisa kakhulu itheku ukuthi libe ungaphambili kulo mkhakha weze-tourism. Laba bhizinisi ke aheha izivakashi zamazwe angaphandle nakhona lapha ekhaya. Sifisa ukwazisa umphakathi ke ukuthi ukungenela lama-awards sekuvuliwe kanti kuzovala ngomhla ka-23 March kuwona lo nyaka. Singosomabhizinisi ke emkhakheni wezokuvakasha ukuthi bangenele. Miningi ke imikhakha njengoba kukhona amahhotela, izindawo zokulala, o-rickshaw, ilaba abahamba e-beach, abahleli bemicimbi, ama-event organizers, abahlela ezokuvakasha, ama-tour guides and tour operators, kanye neminye imikhakha eyahlukahlukene emayelana nayo ezokuvakasha. Iminenzane ke kungenela itholakala ka-www.durbantourismawards.com, www.durbantourismawards.com, noma kuma-social media platforms aka-Durban Tourism kanye naleyo enkulu yomkhakha wetheku. Mihle kakhulu-ke imihlomulo etholwa yilaba abazobe kule mikhakha eyahlukene, and siyabagqugquzela kakhulu abantu bakithi ukuthi bangenele. Sibonge kakhulu. Kanti ke khona nonye udaba la esibonayo oluhlabahlosile la siyeza ukuthi umasipala umema abathungi bengqepho baseThekwini ukuthi bangeneleke uhlelo lokucathuliswa lo Durban Fashion Fair nyonyaka ka-2026. Mayor, abafisa uba ingxenye lohlelo kumele benze njani? Sicela ukuqala ngokusho nje ukuthi lo mhlelo sigqugquzela kakhulu ukuze senze isiqiniseko sokuthi abantu bakithi uma sithi abagqoke ingubo ezakhiwe la asisho ukuthi abagqoke amagxaba, asisho ukuthi abagqoke ingubo esekhwalithini ephezulu. Sikwazi ukuthi nathi sincintisane nabantu bamanye amazwe ngey'ngubo ey'qhamuka eSouth Africa, singalokhu sigqoka iy'ngubo zakwamanye amazwe kuphela. Abafisa ukuba ingxenye yalolu hlelo kumele balethe lokhu okulandelayo. Umlando omfishane ngawe noma lebhizinisi lakho lemfashini, incwadi yezincomo motivational letter, ibhukwana lezithombe zomsebenzi wakho kusho ukuthi portfolio of evidence, incwadi yekhansela lewadi okungenela uqhamuka kulo. Ibalulekile le ukwenza isiqiniseko sokuthi abantu baseThekwini bona abahlomulayo, ubufakazi bezinga lemfundo onalo ukuthi sazi ukuthi sokubeka mamaphi sokupheka mamaphi in terms of the program yethu. Uma usuhlanganisile konke lokhu ke ungahambisa lapha e7th floor Embassy Building ku number 199 Anthony Mbede Street. Ubhalisela kuba ingxenye yalolu hlelo kuvala mhla ka-6 March ngo-3 ntambama imbila yaso lomsila kuyalezela. Injalo nje, very concise every time. It's always a pleasure having you on the show, Councillor Madlala. Councillor Madlala ke yena chairperson we-governance and human capital eThekwini municipality, umkhandlu ke osebenza ngokukhulu ukuzikhandla nathi sizaziqhenya kakhulu ngawo. Sibonga kakhulu Madlala, ube ne productive week going ahead. Siyabonga, kube kuhle konke. Thank you.